Welcome to UZODWA Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Hi everyone, since we've seen the trees and the grasses grow so much. I think it's Rentanimvula in this side. So Uvusi Boykisen is gonna be maintaining mina nje ufuna le party le yokuhlaba hlaba 2020. So check this out. Yabona uBen 10 yasebenza. Yabona uBen 10 brand new. We will be maintaining nenhlaleni ezimbali thina siafuna ezimbali but sizongena nje sithi dalang izimbali nani izimbali what asizuhlala ezimbali mala sizoze sothatha imali yenu. Uqhamuke ngoshuni ongajwayelekile usaziwayo UZODWA WABANTU aduma kakhulu ngomdanso wakhe la dansa khona engalifakele idilozi. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la inbola khona le video. Kanti ke mangaqala usidinele likhaso wamukelekile igama lami ngisibonga konke wakandwandwe. Umangaze abaningi usaziwayo odumile kakhulu ngomdanso wakhe ohlukile yena yedwa UZODWA WABANTU ezinkundleni zokuxhumana lapho abonakale khona ifaka izithombe egunda utshani namavideo. Abantu babe sebekhuluma ke ukuhlukahlukene wathi UZODWA WABANTU kodwa yena akanandaba nabantu. Okubalekile ukuthi akhanda imali aqhubeke phambili. Ubesesho ukuthi akafuna ukuthatha udumo alifake ebhizinisini, ibhizinisi elika Ben 10 wakhe okunguvusi ngubane yena ahlekisana naye. Uthekena umxhase ngemali nje kuphela, wasemnika ke umqondo webhizinisi njengoba esase umfundi. Umxhasile ukuze akwazi naye ukuzimela nokuziphilisa. Uthe ufuna abone ukuthi ebhizinisini kuphila kanjani, not ukuthi kumele ngaso sonke isikhathi uhlezi uthatha udumo uluthwala ekhanda. Imali yakhiwa ngokusebenza. Wasethi ke ukhetha ukuthi naye aphuma yomlekelele ukuze abone ukuthi ngampela i-serious lento le afuna beyenze, not ukuthi imali ngaso sonke isikhathi uzobheka ukuthi uBen 10 wena uzomnika imali. Abantu kube bese bekhuluma ke izinto ezihlukahlukene ezikoleni zokuxhumana, kodwa nje uthe UZODWA WABANTU yena akayingeni leyo ke, yena wenza imali futhi uzama ukusiza uBen 10 wakhe ukuze beqhubeke beye phambili nempilo. Hayi ke ake ngizwe kuphawula kwakho ukuthi unakuthina. Siqede kwi-comment section uzosho ukuthi wena ngabe uthini kwakho kuphawula. Sengiphuma nje ke ngiphume kanje nazo-ke.